mina engikusho ukuthi uSindi umuntu wami nami umuntu wami ngeke ngihlukana ngenxa nangu Sitabane. uba Sitabane Wena Sitabane. hayi bo Sitabane. Sitabane wena. Ungasho umuntu wesifazane awu Sitabane. Sitabane bhotami. Sisi uyangazi mina Sitabane. Uyangazi Ngiyakwazi obusho intombi yazi umuntu wesifazane Sitabane. Sitabane. Uzongenzani? Sitabane. Yela. Sitabane. Ngiyakhuluma ngithi siyani umuntu wami yini ungayizwa kanti Sitabane. yini ungayizwa Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke nje kubhuti wami la eceleni kwami kuyacaca ukuthi ikhona lento entsha ngasa-understand kahle ngo-person a-special enhlizweni yakhe athandana naye. Kodwa-ke uzoyilandelela kabanzi and ngiyathemba ukuthi impendulo zonke sizoyithola kungesikhathi singanani. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? yebo sisinjani Ngiyaphila. Ubhuti wabasibonga. Uphamani Radebe waselindelana intuzuma D. Indaba uthi Radebe. Radebe sibonga sami. Ha. No mina ngakhula kanjalo nje. Ukuthi Radebe. Hayi Radebe. Same thing kodwa. Oh okay wena wakhula ubiza kanjalo. Ya ngakhula ngibiza uRadebe. Okay. Awungitshele nithi makhulukhulu nithi bhungana ngisho. Ya. Yini le eyamile endaweni erongi? Angizange sisi. Yini le eyamila endaweni erongi? Eyamile endaweni erongi kanjani? Ithakazelo zakho uyazazi? Ya ngiyazazi. Awungi-understand mengisho kanjalo? Angi-understand. Okay, shuthi awuzazi ithakazelo zakho. Ngiyazazi. Ziqhubeka zithini? Umakhulukhulu ubhungane ontsele. Uzikode. Yes. Ongelengele. Uma sekuqhubeka kuthiwani? Umashiya amahle zonke nje lezo. Okay, ayike shuthi mhlawumbe umunye kuRadebe ngenzeka phela kuyenzeka uthola ukuthi isibongo sisodwa kodwa ithakazelo ayifani. Ziyafana lezi. Ziyafana. Ngicela ukuthi ivideo yakho mayisiphumile ubuke i-comment section bazosho because ngiyazi bakhona baziyo. Bayazi ziyafana. Okay. So-ke ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi uhlangane kuphi no-person wakho othandana naye and kwakumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Mina no Sindi sahlangana e-mall. Lapho ngangiyothenga khona ngihamba nengane yami le incane intombazane. Ngangihamba nje nayo ngiyoyithengela esitolo. Then uSindi waqhamuka usisi owayefuna usizo nga-something ngase ngikwazi ukuthi ngikwazi ukumsiza mina. Okay. Yeah, ngakwazi ukumsiza then sakwazi lapho ukuthi sikhulumisane nje sixoxane waba umuntu oright kumina nami ngumuntu oright kuyena yabo. Then sisithola ukuthi sashintshisana ngeinamba kanje. Okay. Yeah, siyazana nje yonke into yethu nje igazi yabolizwana. Then sashintshisana ngeinamba saqala lapho saxoxa efonini ayisahlangana nje sesenza ama dates kanje. Imuphi lo nyaka? Kwakunyaka ngibona sesithandane iminyaka u5 manje. Okay. Esithanda iminyaka u5. So ukuphethe kanjani ke noma wena umphethe kanjani kubudlelwane benu bowu2? Iziphi nje mhlawumbe izinto ongayosu ungibalele zona ezinhle enenzelene zona nina nobabili kubudlelwane benu? Ngingakusho nje ukuthi ngokuhle senzelane kona mina naye because into eningi mina naye besizana nje into eningi siyasizana senza ndawonye. Okay. Yeah. But kuye kwafika leso sikhathi leso uthi angazi uSindi umuntu othi mayekuthanda akuthandi ngokweqiniso but isikhathi sakho ngathi ubuya ngabi naso ngathi kuba ngathi uyambora yabo kuba ngathi uyambora ukuthi angazi kuqhamukapi nami lokho. Kodwa yena umuntu onothando lokho okufilayo ukuthi ngathi ubuya boreke kuqale ukwenzeka nini? I-relationship yeni isaqala bowinaka lonto enjani noma mhlambe into nje ya manje nje? Kuyinto nje vele isadeni because ngicabanga ukuthi sekunonyaka inyanga nje inyanga ethile Okay. Bese iqala nje kubathi ngiyambora nje yabo yonke into mangiyenza kuyena like masikamerini
akasangizwa nje kahle nama ngisamuzwa like siyayenza into esiyenzayo but manje kuba nalokho nje lokho kusalayo kulokho kusalayo nje ngathi akasayithanda ngazi indaba but ikhona into asekayikhuluma into asakachazela yona ukuthi akasekho right ngayo noma wena uyazibonela nje mase yathula no ngingathola ukuthi unakho ukuthi athanda abantu besimami phakathi kuyena uthola kanjani lonto unakho cha angithi ngezwe phela ngomngani wakhe lo wazwana naye osisi wami wadadewami ngezwe ngomngani wakhe then wangitshela ukuthi okay uSindi umuntu onje kanje then ngase ngayifigure out lapho ukuthi okay that's why manje sekamereni kuba nezinto ezikanje ngaya akafuna safuna nje ngimthinta lendlela yabo uyala sangifile mina ngazi usabantu mabathandana baxoxa yonke into even impilo yabasekamereni bayixoxa ukuchecka nje umuntu wakho ukuthi usa right ngisenza ngendlela eyiyo angakakubhori yini nje engakazi ngize ngiyenze othi wena uyayithanda mhlambe ngiqinise kuyona nina noba uthu seke naxoxa yini ngempilo yeni yasekamereni uthole nje ukuthi mhlambe yini le ngiyenze ukuthi siyambhora it's hard ukuxoxa naye because umuntu ohlale busy yabo uhlale busy but masithola isikhathi ngiyazama ukuthi ngixoxisane naye kodwa nje abe umuntu ophendula lokho athi yabo athi yebo angakhulumi nje into eningi athi yebo athi cha yabo ake vena mahloni kana mahloni sure so ubambeni ke mhlambe njengoba usutholile nje ukuthi ubuya athande abantu besifazane shuthi ubuya adlalele nenye team uyini nje oyithola mhlambe ngabe sene girlfriend noma team story ngiye ngathola ukuthi khona usisi alo askime naye ngale ngasekhaya khona lapha sekhaya abuya ahlale naye uchitha isikhathi esiningi nje naye how okungenza ukuthi nami ngize ngigcine sengizizwa lonely nje ekhaya ngenxa yalokho yakho lokho shuthi lo sisi uyamazi useke wambona before usisi ngiyamazi and sayikhuluma naye ukuthi ngisengiyayazi lento ayenzayo nayo ukuthi yini edala ukuthi mina naye ngabe sesithola isikhathi esiningi then sayikhuluma wangitshela ukuthi okay fine ngizohlukana naye okay savumelana ngalokho but then kuyaqhubeka endlini ayikho nje leyo nto leyo kuyena ayibuyi lento esasinayo ekuqaleni ayibuyi kusho khona ukuthi usaqhubeka ngakuthola ukuthi akayikanga shuthi basandawonye basandawonye that's why manje ngibhalele la ukuthi ukuze ngikwazi nami ukuthi ngithola usizo ngaye ayiyeke lento ayenzayo because angithandi kwazi kwanzima akekho umuntu nje omaziyo mhlambe naye uthanda nabanye abantu besifazane mhlambe ungasomkhulumise nje ubuze ukuthi menihlangene ninodwa niyifazana lapha ekamereni nenza kanjani mhlambe uzama ukucosha lapha mhlambe nawe mase uyabona uzama kanjani ukuthi ungambhori imiphi nje imizamo oyenzile nje ukuthi hayi angifuni iphele lento ukuthi umuntu amabhoreke angazi ngiyinakeke leyo awukazi uzama angazi ngizame ukusijwayela nje ngijwayela nje ukuthi hayi siyakhuluma sihlala ndawonye vele endlini siyakhuluma ukuthene ngigxile kona kangako akukho okay nokulungile ngiyakuzwa so ke njengoba usinikezile inamba kasisi loyo sixhumanile naye ukhona njengamanje la studio so angazi noma wena ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye buso nobuso usisi lo athandana naye yes ukhona njengamanje ngamletha alright cosilandela nami mnumzana phinde sinamukele babuyeli be-Black Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke usisi uvumela ukuthi asijoyine and nginethemba likhulu ukuthi impendulo zonke sizoyithola ekuhambeni kwesikhathi sabona kunjani ngiyaphila sisi njani ngiyaphila nami mabalo hle naye ubuyisile ngamthemba Mthembu umvelasi uyamazi bhuti hayi ngiyamazi useke waba nje nengxoxo naye thizeni ngelinye lamalanga yebo ngiyakhuluma naye okay mhlambe into enanikhuluma bekusawubona kunjani noma mhlambe into eyaniqhatha noma nje nanikhulumela nje yes bangale inkulumo right
Usakhumbula? Yebo ngiyakhumbula. Okay, so njengoba ubhalile kuhlelo ngoba enga-understand ukuthi kanti kwenzakalani phakathi kwakho no-person wakhe. But okuningi ngicela ukuthi ukuzwe ngaye, ngicela umuphe isikhathi sakho nesineke sakho ukuthi umlaleli usukubizele la ekhaya. Ya, nginankinga ngomlalo. Ngicela ukukhulumisana naye. Njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila na. Siphinde sabonana futhi. Yebo. Bengifuna ukubuza impela ukuthi kahle yini inkinga yakho? Uba nginkinga nami noma mhlambe Mina nginenkinga nawe? Angazi phela. Hayi, nginenkinga nawe. Manje umfunani umuntu wami? Ngimfunani? Wena ubona ukuthi unenkinga ebaleke kumina. Inkinga enjani le? Uyasho ukuthi wena umjabulisi uvela ufake nje. Angimjabulisi. Umjabulisi. Angikwazi phela lokho mina. Hayi, lokho akugona kwami. Engikwaziyo nje ukuthi hayi mina ngiyamjabulisa. Sizamatha iphele lento yenziwa phansi kwini. Lokho akukho kuwena. Ngesizwe ngawe. Cha phela ngakhuluma nawe kahle angithi. Wena unenkinga, ngimina unenkinga. Ngakhuluma umuntu akuthanda mina ngoba mina ngimenza kahle. Wena uyabuza. Oh ulwa nami. Angilwi nawe. Uba ngani nampho? Angibangi lutho. Awumjabulisi, ujotsholiswe yimina. Ngakutshela nje angithi ukuthi umuntu wami lo ngicela uhlukane. Ngikwazi kahle lokho, angiphikisani nalokho. Ngikwazi kahle ukuthi umuntu wakho. Manje mina ngenze njani meza mina? Ngimxosha. Ngoba uyasho ukuthi akajabule endlini. Uhlula yini umxosha? Ngeke ngize ngikwazi. Angithi sengishiya. Kumnandi masindawonye ngikwazi. Ngikucelile ngathi hlukana. Angithandi ngeke ngikwazi ukuhlala naye. Ngikwazi. Nikwi serious relationship? Ayikubuya kanjalo njengamanje. Ayikho umunye umuntu othanda naye? Hayi. Oh, okay. Kanjalo. Niqale nini ukuthandana? Hawu, sinesikhathi. Esinganani? Awuside. Angikwazi ngisho ukubala. And usazoqhubeka uthandana naye? Ngeke ngize ngimyekele. Ulwa nami kahle. Angilwe nawe, uyambhora. Kenke leyo. Usho njalo kuwena phela. Cha uyambhora. Ngeke asuke endlini aze kumina ungambhora. Chacela ukuthi uyambhora. Uyazi uleya ukuthi usebe umuntu wami for 5 years. Iminyaka ayibalwa, ayazi ibalwa. Sisini inkinga yakho kanti? Anginayo inkinga, wena unenkinga. Zinuke. Ungathi uyindoda usho umuntu esifazane, ufuna umuntu esifazane, shuthi mina ngimenza kahle. Umenza kahle ngani? Hayibo, siyathintana thina. Thina siyathintana, sintana mnandi. Hayi. Usayimisela ukuqhubeka nayo le rato? Uthe ule rato ngisho? No, Sindi. Oh, Sindi. Usayimisela ukuqhubeka naye? Usindi intombi yami. Angibozi yini intombi ngegama. Ngegama izenzo ayibonwa. Hayibo kahle futhi. Sisi uyangitesta manje. Angitest. Uyangithuka phela manje. Phela awenzi lutho. Uyafaka kuphela. Intombazane yaromenswa. Yaromenswa intombazane. Wenze njani wena? Umuntu esimama ngeke ngikwazi ukubeka isandla. Hayi asazi kodwa ngeke ngize ngimiyeke uSindi. Sure. Ngeke ngize ngikwazi. Manje kwenziwe njani? Hayi angazi. Wena wabona ukuthi wenze njani? Mina ngeke ngikwazi ukumyekela. Mefika mina uSindi ngizomamukela. Umthetho awungitshela sisi. Nine. Anginayo. Why ungenayo indoda? Ngoba ngifuna uSindi. Ufuna uSindi? Ubhawusexual nje vele noma yini ocabangayo. Cha phela nje unenkinga nami wena. Anginayo inkinga nawe, wena unenkinga. Inhlobo nendoda esho umuntu esifazane ezomunye umuntu esifazane. Ubhawusexual shothike. Kodwa uSindi ngize ngimyekele. Ngeke ngizwe ngawe. Sisi ngicela ngikhulume nawe sisi lo ngoba manje uzongenza ngiphume esandleni phela manje. Ungamani uphume. Kahle ucuphe mina wena. Cha ngicupha. Kuyacaca. Sinda akufuni. Akusho lokho kumina. Akufuni vele ufake. Uvela so imisa kanjani lento le? Cause uyachaza ukuthi ake ngiyahlukana naye. Ngeke ngize ngimyekele. Iside lakho wena. Nami ngeke ngikwazi. Ngeke ngize ngimyekele.
uSindi uyakwazi Hayibo uyinhlobone namfana. Inhlobone namfana. Ngisho umuntu wesifazane ezoba umuntu wesifazane. Awuyiboni unenkinga? wena inkinga nawe Wena unenkinga. Wena unenkinga. Awukuboni nalokho? Awukuboni? Ngimfunani ngempela sengiyibuzela ngimfunani Bangicabanga ukwenza njani? ngimfunani Cabanga ukwenza njani? uba uthi ngicabanga ukwenza njani Ngibona ukusondela. Cabanga ukwenza njani? ngicela uhlukane noSindi Ngeke ngikwazi, ngiyamthanda. ngisacela nje ngesihle Ngeke ngize ngikwazi. Angithandi. Ngeke ngizwe ngawe. asazi uba uzogcina ngoba uSindi Shuthi gcina mina. uSindi Gcina mina. Gcina mina. Gcina mina. Uthi uSindi uyolo? uSindi uzongizalela ingane uSindi Hawu shame. angazi Cabanga kanjalo. Cabanga kanjalo uzalela ingane. sis ngiyakucela Ngeke ngize ngikwazi. ngiyakucela Ngeke ngize ngikwazi. Ngeke ngikwazi, ngeke ngize ngimyekele. lolu daba lo ngifuna usilithathe size ulibeke kwesinye Ngisho isiteji ngalibeka noma ikephi. Angeke ngize ngimyekele uSindi. Udecide ukwenza njani? sisayikho into engidecidayo la mina ngikusho ukuthi uSindi umuntu wami and Nami umuntu wami. ngeke ngihlukane naye ngenxa nangu Shuthi usitabane. uba sitabane Wena usitabane. hayi bo Usitabane. Usitabane wena. Ungasho umuntu wesifazane, umuntu wesifazane. Awu usitabane. Usitabane bhotami. sisi uyangazi mina Usitabane. uyangazi Ngiyakwazi ubusho intombi yazi umuntu wesifazane. Usitabane. Usitabane. Uzongenzani? Usitabane. yela Usitabane. ngiyakhuluma Usitabane. ngithi siyani umuntu wami yini ungayizwa kanti Usitabane. yini ungayizwa Usitabane. yini ungayizwa Ngimyekele. yini ungayizwa Usitabane. Usitabane. But you're not allowed ukuthinta umuntu wesifazane ngesandla sakho. Mhlawumbe yona Naye- yamshela yona uSindi le. Naye akavumelekile Mhlawumbe ukuthinta naye yamshaya ngesandla noSindi. sakhe. Usitabane. ungikhipha Usitabane. Usitabane. Ngeke ngize ngimyekele kona lokho. Ngeke ngimyekele kona lokho. Ufuna nongibeka isandla. Ngeke ngize ngimyekele kona lokho. Usitabane. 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 Ungasho umuntu wesifazane umuntu wesifazane. Awazi umuntu wesifazane uyathintwa. Uvela ufake wena. Uvela ufake mhlawumbe lento yakhe ayivuki. Uvela ufake nje. umthinta ngani wena exactly Ngisho njalo Umthinta usitabane. ngani? Mina Wena-ke ngithatha. umthinta Uzotshela yimina. Uzofundisa yimina uyindoda. Uyindoda wena. uba uthe ufundisa mina Hawu shuthi awazi phela ngeke ungibuze uthi ngimthinta ngani. Mina ngiyazi umuntu wesifazane uthinta kanjani. Ngiyamazi. Ngeke sinivumele ukuthi nihambe kanye kanye. Ngiyacela ukuthi ukwazi ukuphuma noyedwa. Khona sokwenza Sitabane. sure ukuthi Usitabane. waphephile. Usitabane. But wami uzizwa kanjani? Because uyambona nje ukuthi akayimiseli nje ngokuhlukana noSindi. akusisi ukuthi angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento kodwa sengiyikhuluma kaningi noSindi lento and indlela sengiyikhuluma kaningi naye ngayo ngize ngakuyena lo ntombazane lo ngakhuluma naye ngale ndaba ngamtshela ukuthi ahlwana noSindi kwacaca ukuthi hayi uyala nje uyala Nangalela langa wakutshela into eyodwa ukuthi ngiyahlona naye. wangitshela into Na today usasho kanjalo. today phela bengithi ngakho ngibhalele la ukuthi ngizosizala phela ukuthi gcina understand ukuthi angiyithandi lento eyenzakalayo ngoba phela manje mina ngasisithole isikhathi somngane Mina I think mhlambe indlela engconywana ukuthi mhlambe angazi angisho ukuthi ku right but ungenza nanoma yini ukuzama ukuthi uqoqe irelationship yakho nomuntu wakho. Mekuwukuthi hambe isibhakabhakeni uyobuza ukuthi amantombazane enze njani, shona khona isibhakabhakeni ukuze nawe uwenze lento le ayiyela lapha ukwenzela ukuthi mvimbe angasayi kule ntombazane. Uzama ukupractice ngaleyo ndlela upractice ngayo ukwenza ukuthi at least zama nawe njengensizwa because uthi uyamthanda uSindi. Buza
mhlambe kulabo abantu ongasubuze kubona ukuthi benza kanjani. Uthole lezo indlela uhambe uyizama kuyena. Mhlambe ngenzeka aphinda angasayi lapho kusisi lo. Agcine endlini yakho because uzobe usumnikeza lento le ongenzeka ukuthi akayitholi angekho happy ngayo. Kanti vele mina khonto wrong ngami. No, angisho kanjalo but nakho uyasuka endlini yakho ahambe aye kusisi. Shuthi khona lento special amnikeza yona. That's why ngithi zama njengensizwa uzama ukuqoqa i-relationship yakho ubuze uma kosisi abathandana nabo ukuthi yini le special abayenzayo. Ke uzame kanjalo. Uzama indlela eziningi ukuthi akangasuki eduze kwakho because uyachaza ukuthi usindi uyamthanda futhi awufuni ulahlekelwe yena. Hayi asazi ngempela. Mboke lapha ekhaya angazi mina ukuthi sizoyenza kanjani le ndaba le kodwa usisi uyekubeka kuyacaca ukuthi yena soze ahlukane noSindi uyamthanda. So ngikhetha ukuthi okungcono sivele sibahlukanise kanje usisi ahambe kuqala then ubhuti alandele. Ngiyazi kona ukuthi phela vele abagcinana ukubonana la e-studio kodwa angifuni ukuthi uma ngabe sekuthiwa khonto eyenzaka kusisi noma kubhuti bephuma la kungabe kuyicala lethu. So kungcono bahambe bashiyane kodwa ngicela ungakhohlwa usubscribe ulike ushare lolu daba sisazolilandelela sizwe nje iside la Sindi ukuthi sithini story sakhe yena. So kungesikhathi singanani part 2 uyeze ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare. Bye. It's the Black Life TV.